Mntwana kaNkulunkulu othanda kakhulu uJesu, lenkundla nje engimi kuyona ngizomfishane kakhulu kodwa sizodumisa uNkulunkulu ekseni. Alibonge igama lenkosi. Manje ngiyacela bazalwane mangenzeka ngoba vele nelanga seliphumile thina sonke nje sivele sikhululeke size enkosini. Sanibonani. Senikhona nithi. Sesingakhonza ekseni. Ake nithi kanjena sanibonani. Hallelujah Jesus. Kulungileke bazalwane sizohlabelela nje kafushane bese siyaqhubeka kodwa kakhulu enhlizweni yami igcwele le ndaba ukuthi sizombonga uNkulunkulu. Ngingayisa ntoni kuye ngicela ukuhlabelela nabantu ekuse fanele ukumbonga anginakho ofanele izomnikale ngithi sihamba nabantu abathi Nkosi ukuba kwenzanga wena bengeke kwenze ngingayisa ntoni kuye yebo sikhonza nabazalwane abathi Nkosi nalenzebo sinika yona usinike abasayitsheni zobomba siyazi ukuthi uma kuyintana ungayithatha noma yini hey bengithi ekseni size kubantu abasiyabonga anginakho Soy a